Sinibingelele sinamukele bantwana bekhehla. Sewuyimkhulu nogada. Sithemba abantu bayasizakala ngempande esiyikhiphayo nangemithi esiyikhiphayo. Sixolise kakhulu kubantu abangasizakali ngempande esiyikhiphayo. Lokho kuyiqiniso, kuyinto eyenzakalayo, into esingeke sikwazi ukuyibalekela. Umuthi usebenza ngendlela ey'thile ngemfihlo ethile, so kumele kube nezinto eziqondile ngesimo sakho ngaphambi kokubona ushintsho empilweni yakho oluzokwenziwa umuthi. For example, if umqondo wakho ungaphansi kwe-stress, ungakwazi ukuthatha iy'nqumo ngendlela, umuthi kukancane ukuthi ubone ukwenzela izinto ezinhle, especially uma ukuthi ufuna umuthi wenhlahla, mhlawumbe ufuna izinto zakho zihambe kahle ebhizinisini, because ibhizinisi isebenza nge-decision nangemqondo ne-strategy. So kufanele umqondo wakho ube sesimeni. Into engayi-recommend-a ukuthi okokuqala thola izinto induku ezizosusa amathunzi noma zisuse i-stress kuwena, u-relax-e, usuke kule position yokuthi ube ngaphansi kwe-stress. Okuyinto ebaluleke kakhulu ngani zakwethu, because umqondo ilona thuluzi onalo, alikho elinye. If umqondo wakho unga-function ngendlela, ayikho into ozoyenza enomqondo. As much as umuthi usebenza, but kufanele sazi ukuthi kunendima nathi okufanele siyidlale. Kufanele kube ne-responsibility onayo noma unenselelo onayo as usebenzisa umuthi. Ukuthi usebenzisa umuthi wokuba nemali akusho ukuthi kufanele uhlale ekhaya ugoqe izandla. Kufanele ukhande iplani yokwenza imali ukuze phela izofavor lo muthi wakho, noma lo muthi wakho uzokwazi ukufavor le plan yakho. Manje noma unga-create i-space sokuthi umuntu usebenze noma ithuba lokuthi umuntu usebenze, uyafana nokuthi usebenzele emuva, uzomoshakala imali. Into ezokwenzeka cause sizoku-charge imali, ayikho into ezokwenzeka, sizoku-charge imali thina. Ugcine ungayiboni into eyenzakalayo bese uthi umuthi awusebenzi, kanti umuthi uwena o-understand-e kabi. Umuthi mina ngiwusebenzisa isikhathi eside, namanje futhi ngiyawusebenzisa, ngizofa futhi ngiwusebenzisa ngey'zathu ey'thile cause ngiwubonile umehluko owenziwa umuthi empilweni yami. Not in a mystical way like abantu abacabanga ngayo le mlingo abayicabangayo. Umuthi uyasebenza but ngendlela ethile ngani zakwethu. Kufanele u-understand umqondo wakho usebenza kanjani, noma i-human psyche ne-psychology iyonke ukuthi isebenza kanjani, because lezi zinto zihlanganisa izinto ey'ningi. Ngoba ngihlale ngichaza ukuthi umqondo womuntu is not about ukucabanga kuphela, noma ukuba umuntu is not about ukuba inyama kuphela, khona nomoya, khona imizwa. So lezi zinto uma zihlanganiswe kahle zikhipha i-answer ephelele eqondile ekunikeza ukujabula empilweni yakho. Okay, namhlanje ngiphethe induku ezo-align-a ama-energies akho. Uma ngithi ziya-align-a, ziyakuhlambulula, ziyakugeza, into efanayo lesiyikhulumayo. Zizobhalansa isimo sakho, zizosondeza ithongo kuwena, noma zizobuyisa amandla kuwena. Kuya ngokuthi le nto uyi-understand-a kanjani, but sisakhuluma ngento eyodwa. Uma ukuthi ukhuluma ngey'ngelosi, sizokwenza ukuthi iy'ngelosi zikuthande, zikubone njengomuntu o-right, noma mhlambe uhlambuluke phambi kobuso bey'ngelosi zakho, uphinde ube muhle phambi kwethongo lakho, ube muhle phambi kwey'dalwa zakho, ube muhle phambi kwabantu ophila nabo, ube muhle naNkulunkulu wakho uqobo, nakuwena uqobo. Ngizonifundisa into esimpule le ngane zakwethu, imithi etholakalayo le, iy'hlahla ezaziwayo. Ungaguglisha uma ufuna ukuguglisha, akunankinga. Okay, la sinempepho, impepho yamanguni le uzongitholela yona, bese uthola umzaneno lo. Ngithi ngoba sewomile amakhasi akhona, but umzaneno lo anginalo igama lakhona lesilungu, but into engingayithola akuyona into ehluphayo, ngizonilungisela yona mase nginichazela ngawo ngokwesilungu noma scientific. Uthathe uhlunguhlungu, abanye bathi ubulawa kumhlophe. Hlanganisa le stuff lesi, hlanganisa le stuff, ugqume uphalaze. Uhlunguhlungu ungabi mningi because uhlunguhlungu uyababa, nomzaneno wakho ungabi mningi kakhulu kodwa usho ukuwufaka nje, bese iba ningi impepho yakho. Le nto le izokusiza ukuthi ukhumbule amaphupho wakho, yehlise i-stress, indlela ocabanga ngayo ibe sezingeni ngane zakwethu. Le nto le imahhala ehlathini, for free. Ulwazi lelo enginika lona limahhala. Ungahamba ukuthenga uma uthi kanjani. Uma ungakholwa yile nto engiyishoyo, thatha lezi zinto uyisebenzise. Thatha lezi zinto uyisebenzise 3 days. Ugquma uphalaza, ugquma uphalaza. Ungagezela uma ufuna ukugeza. Le nto izoklenza i-system yakho yonke, iyibuyise into balance. Angazi ngakuchazela kanjani mntu omnyama ukuze uyizwe le nto ngane yakwethu. Akubona ubuthakathi lobu, akubona ubuthakathi lezi hlahla inama-compounds alekelela ukuphila kwakho, alekelela i-system yakho yonkana. Vuka mntu omnyama, musukudlala abantu
Iphutha kuwukuthi abantu bajika lento bayenza imilingo, ayiyona imilingo lento le, umuthi lo siyawusebenzisa ngemfihlo yokuqonda imfihlo yekhubalo ngane zakwethu. Sithokoze kakhulu kubantu abakholelwa empandeni nasebesizakele empandeni. Abantu bagweme ukufuna izinto eziyimilingo cause lezo zinto ezokwenza ukuthi udliwe uqole imali ugcine ungazi ukuthi yini oyisebenzelayo. So ngane zakwethu nikhumbule iy'ngane emakhaya fanele zidle zilambile, ningagcini ni-investa kakhulu emthini. Nami ngiyawusebenzisa umuthi, ngiyawuthenga umuthi for ama-clients ami, but akufanele kube yinto egcina sekulawula umqondo ukuthi yonke into yenziwa umuthi. Kunezinto ey'dinga wena qobo, kunezinto ey'dinga ukuthi wena uthathe iy'nqumo ezinqala ngaphandle kokuthi usebenzise umuthi. So bantu bakithi siyacela ukuthi abantu abalungise isimo sokucabanga. Njengamanje kunezimo ey'ningi ezenzakalayo la ngaphandle ezweni. Wena uma ungasebenzisa leli thuba ukuthi uthathe iy'nqumo ezinqala, ulungise isimo sempilo yakho, cishe ungahlafuna kulo mhlaba esibheke kuwona cause sibheke kwesinye isimo, siya komunye umhlaba cishe ohlukile kunalo esiphila kuwona. Noma sizobe sisakhona kuleli zwe kodwa zinto eziningi zobe sey'shintshile. So yenza sure ukuthi izinto uma zishintsha nawe uyashintsha, ukwazi ukuthi ubhenefithe kulesi simo esilandelayo. Umkhulu nogada ngane zakwethu uyena lo, akekho omunye. Ngisempangeni endaweni yaseNtambanana. Kwaba ngidinga ngicela bangi-WhatsApp, ama-calls akuyona into yami bantwana bakwethu. Inombolo engitholakala kuyona is 064 96 32 400. Ngixolise ngokungakwazi uku-editha amavidiyo isikhathi esingishayo, ngabe ngiya-editha ngikwazi nokufaka inamba la phansi but ngishawa isikhathi. Ngisebenzisa leso sikhathi esincane engisuke nginaso ukuthi ngikwazi ukuthi ngishere ulwazi nani cause ukushera ulwazi nani kungenze umuntu ongcono ngane zakwethu. Ngithemba ukuthi nawe as uthola lolu lwazi uzoba umuntu ongcono ngelinye ilanga, or uzokwazi ukulungisa ezinye zezinto eziyinkinga empilweni yakho. Thokoza Khehla.